Eyo, this is Home Ride with Mageba BMB, umfana wakhona le Pietermaritzburg eMgungundlovu. UJub Jub bafethu usephinde waboshwa-ke futhi e-Edenvale eGoli. Yes, Molemo Jub Jub Maarohanye is facing active criminal charges following his arrest in Edenvale over an altercation with an e-hailing driver. The rapper faces serious legal trouble stemming from several recent and historical cases. His ongoing legal battles includes recent Edenvale arrest. Kade ngisho-ke manje leyo. He was arrested and held by the police following a dispute with an Uber driver. He is facing charges of kidnapping, defeating the ends of justice, and discharging a firearm in public space. Sexual assault and attempted murder trial has been in court answering to a total of 13 serious charges. Yo, 13 serious charges, 99. Ah, Jub Jub, including multiple counts of rape, assault, and attempted homicide. These charges relate to incidents from 2006 to 2009 involving several women, and his bail condition required him to surrender. Eyi bafethu ibuhlungu lento yaJub Jub, izinto ezenzakalayo lezi azikho grand. Asithembe ukuthi umfethu uzoba right, abe grand, ahluze. Ngisho kuthiwa uphuze kangakanani utshwala mfethu, akumele ube reckless. Awudrayivi uphuzile, awulwi nabantu uphuzile, awuyenzi lezo zinto, awukhiphi isibhamu uphuzile. UJub Jub bafethu bengithi ukhulile kodwa hlampe asazi ukuthi ubhekene nani, ngoba nangunoKelly Khumalo kwagcina kuthiwa uyamnqabela ukuthi ambonise ingane, zonke lezo zinto mhlampe nazo zinomthelela yabo, singamjaji umuntu singazi ukuthi ubhekene nani. Lokhu abhekene nakho manje uJub Jub engathi kungadlula aphole, abuyele esimeni abe wuye, izinto zilunge kuqonde futhi aqhubeke futhi kuMoja Love asebenze. Angazi-ke njengoba sekwenzakale lokhu kuthiwa kuyenzeka manje ukuthi uzoqhubeka asebenze kuMoja Love kuloya 99 noma bazothi ukumisa, kuzokwenzakalani? Sizobona khona kodwa-ke simfisela inhlanhla siyi-home run uJub Jub, engathi konke abhekene nakho angakunqoba aphumelele, angakhohlwa-ke umthandazo. Ngoba uJub Jub ungagcina engathi uwumuntu okholwayo ngoba wakhipha nengoma lethi bawo ndikhokhele. Ya leyo ngoma leyo yenza umehluko ey'mpilweni zabantu abaningi and waphinde futhi wathi esephuma ejele wenza ne-remix. This is Home Run with Mageba PMP, umjita wakhona le kaMgwagwa ePietermaritzburg. Indlamu Mageba uvula bangene ungena banqume ingwele kaMgwagwa ukudla ngobhuqu ukhuphuka intaba mhlophe wonke umuntu maye ngibona eDubane eMpirango weMageba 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 cela ukushutha nawe cela ukushutha nawe wonke umuntu maye ngibona eDubane eMpirango weMageba weMageba cela ukushutha nawe cela ukushutha nawe vele ngidla ukotini.